Banazaretha ngisacela ukuthi ke nishayele ihlombe ngiyathokoza isibusiso esikhulu kangaka onamanje kulonyaka esikuwo umsebenzi owaqalwa uNyazi lwezulu bekanye noMdlokombane uhloniphekile muhle namhlanje usamukeleka. Ngiyathokoza maNazaretha. Nina besilo ngithokoza kakhulu ngiqhubeka ngoba ngenxa yesikhathi okwami manje ngoba ngimlapha phambi kwenu sizwe sikaPhunga noMageba ngizawuthi nje qaphu sekubonga nje ngoba into enhle iyabonga. Nabesilo ngicela ukuba ngiqale mnkankosi ngibonge Dlukhulu walapha ekhaya, Dlukhulu mnkankosi, Dlukhulu Mchiza, Dlukhulu baseNyokeni nasoSuthu. Ngithokoze kakhulu Dlukhulu Mdolomba ukuba khona kwakho nawe Dlukhulu wewe Dlukhulu waseMashobeni, indlunkulu ekhona engiphelezele ekanye nami namhlanje engobaba bami, omkhulu bami kanjalo no-anti bami abakhona nabo phakathi kwethu, abazabami. Ngiyathokoza bondaba noDlukhulu abagane abantu abenkosi nani nabesilo. Ngiyathokoza ukuthi usuku lwanamhlanje uNkulunkulu uphinde walenza lwayisibusiso ukuba kulonyaka siphinde futhi sihlangane. Ngiqhubeka nabesilo ngibonga kakhulu ngisekuyo indlu yobukhosi. Ngibonga kakhulu ebukhosini bakwangwane eSwatini okuyibona nabo uzosibambisa lapha maNazaretha. Nani niyakhumbula kungekude enyangeni kaMandulo lonke benikade niseSwazini niyobungaza njengoba nibungaza esigodlweni ngoba uNyazi luhambela igodlo zamakhosi nabesilo. Ngiqhubeka nina besilo ngithokoza kakhulu Shenge Sokalisa, ngiphinde ngiphakamise kuNdunankulu wesifunda saKwaZulu Natali naye ukuba ekwazi ukuthi ekuthumelele ukubona ukubaluleka kwalomsebenzi omuhle nomkhulu kangaka, ukuthi ekwazi ukuthi ngiyazi ukuthi ngenxa yemisebenzi uqinwa yemisebenzi bebalulekile ukuthi kube khona oyedwa ePhalamende amthumelelayo. Siyathokoza Shenge ukuthi athumele wena njengengane yalapha ekhaya nowaziyo inqubo nosikompilo lwalapha ekhaya nobuhlobo obukhona phakathi kwendlunkulu namaNazaretha. Ngithokoza kakhulu Shenge. Nonyazi lwezulu nalo lithokoze kakhulu Shenge. Kuyisibusiso esikhulu uma uzojabulisa inkosi yakho nomprofeti wakho. uNkulunkulu aqhubeka akubusise ungapheli imali Sokalisa.
Mageba Nondaba ngibonga kakhulu Nondaba uRoyal Chancellor uNondaba uyena osibambele isikhundla sika Royal Chancellor okuyena isikhundla sakhe singesokuthi asakhele noma asandisele ubuhlobo siyisizwe futhi siyindlunkulu nezinye izizwe zomhlaba nanokuthi futhi umsebenzi wakhe ukuthi uma kukhona okudingwa isizwe okuyusizwe ngaphandle emhlabathini wangaphandle uRoyal Chancellor umsebenzi wakhe ukuthi aqondane nalowo msebenzi futhi kabiki komunye umuntu ngaphandle kokuthi abike ngqo engwenyameni nakundunankulu nakusekela ndunankulu ndabesini. Ngiyathokoza Royal Chancellor Nondaba. Ngithokoze kakhulu Mageba mntwana waseyivindini ngibonga kakhulu Mageba ungibaba kimi uhambe kakhulu nomdlokombane nibambisene kanye nonyazi lwezulu ungelula waphinde futhi Mageba waqhubeka ngesikhathi sikandodana wakho Indlulamithi waqhuba lowo msebenzi ngokuthembeka Mageba. Siyathokoza siyidlunkulu siyisizwe ukuthi abaza amaqiniso ukuthi kungani lenkonzo yayibaluleke kangaka nokuthi ingwenyama ebuzile kanye nonyazi lwezulu kungani kuthiwe noma kwathiwa ayibe khona lenkonzo noma bengasekho. Niyanezwa amaNazaretha okusho ukuthi kuyasiza ukuthi njalo ngonyaka kuyoze kube ngunaphakade ukuthi amaNazaretha nendlunkulu kuyawiwa enyokeni kuyokhonzwa ndawonye. Yazulezulu mdlokombane silo esibuzile uNkulunkulu abe nomphefumulo waso la sikhona ukusipha indlela yokuphila ifagugu ngokwenkonzo ngoba nazi nje ukuthi ukuhlangana kwethu ngalomkhuleko omkhulu kangaka lomkhuleko usuke wandulela umkhosi wokweshwama. Umkhosi wokweshwama okuwumkhosi obaluleke kakhulu obalweni lesizwe ekutheni siqale okusha sisuka kokudala. Yingakho nina besilo lomkhuleko ubaluleke kangaka ngoba kwabonakala kubalulekile emakhosini nakushembe ukuthi lomkhuleko ongukugcina ekupheleni konyaka ubaluleke kangakanani. Ngalamazwi Nyazi lezulu ngithokoza kakhulu ngibonge kakhulu inkonzo othe wayibamba namhlanje ezwakale engathi iyona edingakalayo kulezi insuku ngoba uhlukunyezwa komama nezingane usezingeni eliphezulu kakhulu kulezi insuku bese kuthi into eyihlazo
kakhulu. Yingakho bekubalekile ukuthi kukhuluma uNyazi. Lesi sihlava sokuhlukunyezwa kwey'ngane noma niyazi ukuthi sila kwaZulu ukwedlula iSouth Africa yonke sila phakathi kwethu ihlazo. Mina senze ngiyesaba ukuthi kanti ngiyingwenyama yesizwe esinjalo esishaya abafazi. Mina ngazi singamaqhawe thina silwa izimpi. Lokho esesiyikho namhlanje mase kukhuluma uNyazi kusuke sekonakele kakhulu. Fanele nikwazi lokho. Mawukuthi uyakwenza ukuthi wena uma ungena endlini luthe uNyazi ingane iqhaqharizele kuze kube iglasi uyeke. Mawukuthi uyakwenza uyeke namhlanje. Madoda angifuni ukuthi webo baba ngifuna ukuthi wemadoda ngiganiwe manje sengingakhuluma kanjani. Ngiganiwe manje ngiphelela ngishuda indawo indoda nje yakwaZulu ephelela. Wemadoda yakwaZulu ake sibe ngamadoda kungathi ukuthi uzoyibiza ngendoda ngoba nakho ulengisa amasele. Ake nibe ngamadoda madoda. Umdlokumbane wakhuluma nanani kakhulu. Wakhuluma nani kakhulu. Mina ngizokhuluma kakhulu. Ngiyovele ngifaka umthetho ngoba kuningi esifuna ukunilungisela khona okuhle ukuze kube nesizwe esinesasa eliphilayo neliqhakambile. Kubuhlungu kimi ukuthi ontanga yethu bayakhala ngokuthi ilobolo liphezulu kakhulu. Kubuhlungu sifuna ukuxoxisana ngalokho kodwa manje sizonidedela kanjani ukuthi nithathe lezi iy'ngane zabantu niyohlala nazo kanti nifuna ukuyihlukumeza. Angazi ukuthi siyabonisana kuleyo ndawo. Bese nijike nikhala ngami futhi ukuthi awu ukube ingwenyama ilehlisanga ilobolo ngabe lesi sigebenga sengitholanga. Angeke. Yikho konke lokho ninabisilo esifisa akumnandi ukuthi ngibusa isizwe sontanga yethu abangaganiwe. Siyoba isizwe esinjani kusasa leso. Siyalimala nani bodadewethu. Ngiyazi ukuthi iminyaka ihambile nani senibhekile phela lapha insizweni ukuthi cha siyalungisa sisazofaka nezinhlelo eziningi ezakhe indoda eziningi ezakha amadoda hayi abafana ngoba kunomehluko phakathi komfana nendoda. Ngiyacela madoda kwaZulu mina ngiyake ngiphile impilo engiyaziyo futhi ngiyenze nosini. Ezinye izinto siyisizwe nabendlovu azimnandi kodwa ngenxa yokuthi zizovikela thina kumele sizamukele. Nami ngoba ngihlezi kulesi sihlalo kunemithetho ehambisana nesihlalo ephoqayo. Noma ngabe ngiyayithanda noma ngiyithandi kumele ngiyenze ngoba uma ngingayenzi ngizolimala. Mayilokho-ke abantu bakwaZulu ukuthi uma khona izinto esingayiyeki siyegodini lapho esiyakhona. Ngizokukhuza mina manje ngizokukhuza impela ngoba ubaba kade esho manje ukuthi
isizwe sakusasa kanti sizoba isizwe esinjani. Kuningi niyabona okuyimithetho esingahambisani futhi kakhulu thina amaNazaretha esingahambisani nayo ephasisiwe. Uyabona nje leli verse elithi undodana ongamhloniphi uyise akabulawa. Kuphuma embhalweni yethu yini? Ngiyacela madoda kaZulu ngizobhekana nani ngoba ngiyini mina nami niyimi niyibutho. Ngiyacela madoda kaZulu namhlanje bobaba ukuthi kusukela namhlanje kenenze lokho engikwenzayo nami ngakuthatha kubaba ningixolele ukubiza umdlombane ngobaba kodwa phela unguye ubaba wami mina. Ngicela ukuthi sizwe sikaPhunga noma Gema labo mama abaniganileyo kusukela namuhla ngisacela ukuthi niqale ukubabheka njengomama benu abanizalayo ukuze kuzoqala inhlonipho. Sizwa ngoba umuntu uma usumthatha umbeka esigabeni sikamama wakho noma ugogo wakho uyamhlonipha. Kodwa uma uyomthatha mina nje omngami angibathathi ukuthi ngomngababa ngenzela ukuthi ngibanikeze inhlonipho ekade ngiyinika umama noma umama bami. Kusisiza lokho sizwe sikaPhunga noma Geba nifike enyokeni namhlanje hamba nonyazi. Sibusisekile sonke ngoba sila ngoba uNkulunkulu la kulapha esigodlweni. MaNazaretha anginawo amagama noma amazwi okunibonga nothando enginalo lwenu olujule kakhulu. Ngiyazi ukuphila kwami kunina nani futhi ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ngiyambonga uJehova umphefumulo wami ukuphila kwenu kumina. Ngiyathokoza kakhulu. Inkosi enibusise. Zokhothwa ngabonina ilanga lisilahlile madoda wena kithi kaZulu lapho sinamgodi wokuqasha izwe lisiphikile bondaba besingenasihlangu sokuvika undaba okaselwe ngolkamsimude yebazimthethe izimbeleko yezabafokazane undaba